We want to have the feel of the Holy Spirit. Phakathi kwethu egameni lika Jesu. Sifuna kuve manje Jesu. Aphakathi kwethu ngegama lika Jesu. Sifuna kuva umthathu welizulu. Uphakathi kwethu ngegama lika Jesu. Eyethu babe intando. Lamuhla mayife kuvuke yakho. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sifuna babe kwenda yethu intando. Kodwa sifuna yakho. Ngegama lika Jesu. Baba bese senthandweni yakho. Siyazi ukuthi uyawusiholela lonke iqiniso. Lamuhla babe ntambama. Egameni lika Jesu Kristu. Sifuna ubuso bakho Nkosi. Sifuna ubuso bakho Baba. Ngegama lika Jesu Kristu. Sesiphambi kwakho. Siphambi kwakho Nkosi. Siphambi kwakho. Siphambi kwakho. Sintando mnandi ngeyakho Jesu. Tando mnandi ngeyakho Jesu. Asiboba mnandi babe kuhlala kuwe. Asiboba mnandi Nkosi kuhlala kuwe. Asiboba mnandi Nkosi kuhlala kuwe. Bona kumphilo kuphakade. Sesikhele negazi
God.